Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kubabazwa isihluku esifazana ogwaze wabulala isoka ngoba engafuni okwaliwa. Nginibekelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide medigama lami ngosibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Kubatshazwa isihluku wesifazana ogwaze wabulala isoka ngoba engafuni okwaliwe. Lo owesifazane wase King Williamstown eEastern Cape kubeka ukuthi ugwaze wabulala isoka lakhe bese lingafuni ukuba baqhubeke nokuthandana. Owesifazane owaziwa ngoNesizama kubeka ukuthi uqale wabhala ezinkundleni zokuxhumana ukuba yena uyagwazana. Owesifazane lo ongagcina ngokugwaza ibulale isoka lungochama kusebe uqale wabhala ezinkundleni zokuxhumana ukuba yena indoda uma ingasamfuni uyayigwaza. Ube eseshisa izinto zayo endlini maqede wayigwaza. Kwaziwa ukuthi ngabe kube yini ingxabano yabo. Abantu ezinkundleni zokuxhumana basale bebamba ngezansi ngaso lesigameko salo owesifazane. UNdonga Mpumi uthe kodwa ke lesigora nengane encane kanje. Disi Maduna uthe abantu besifazane abeke beyeke manje ukuba nezikhalazo noma izathi izithile uma bebulale owesilisa. Akukho ke kuhle lokho ukuthi wena nje ungafuni ukuba qotha uma wenze iphuthu lamukelo. Suzolokhu uchaza ukuthi umbulaleleni. Uqiniseko ohlabisa uthi amantombazane awasadlali ngempela ke manje especially ama 2K azokugilela imkhubo. Ukhumbunjile uthe le ntombazane binomona nje nalobhuti njengoba enjena. Usilindo omuhle omnene uthe yaze yancane ingane kwazi ukukhipha umphefumulo wabesefaka ama emoji akhalayo. Bafethi maningi kakhulu ama comment nami ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho ngalo lolu daba khona lapha kwi comment section. Mina nje intathela YouTube sengayidede indawo ngithi awungibambe evidweni elandelayo.